Manje boss ngithuka ngesikhuwa. Uthi congratulations. Hayi, ngiyawuyeka lo msebenzi. We, Bhazuka, wabuke kukhathele insizwa yakithi ngathi bogijima ubusuku bonke noma budlala neziphoko. Kwenzakalani? Yabo, le nsango mayikushayile ingakushayeli phezu kwami. Angisinsango mina angibhenywa. Kusakaza nenye into. Kushaya nenye impama. Ungangijwayeli kabi mina. Fuseke. Hawu, le nsizwa le. Ngiyaxolisa insizwa yakithi. Asale sihamba seyishayile mfowethu. Sale siphumisana ngoba ngiyakubona ngathi udinga umhambisana. Ungahamba wedwa uzowa. Hayi, asambe crash mfowethu. Kodwa mina kusasa ngisabuya, uyobuya wedwa. Ngoba lo boss wakho lo ungithuka nesiNgisi. Kube wazi kahle ukuthi ngibuya emakhaya. Ungithuka nesiNgisi. Cabanga wena mfowethu. Uthi congratulations. I'm promoted. Or I'm most wanted or promoted angimove. Kodwa mina ngisabuya. Angiphathanga kahle nje le ndaba ukuthi ungithukile. Ungithatha kancane lo mlungu.